Kunini sikufuna? Kunini sikufuna wena? Kunini? Umisisa umntwana wami uyabaleka. Butini njani? Siyaxolisa ukufika ngamakhamera bengingasazi nami ukuthi ngizoyenzani lifeini. Lo umithisa umntwana wami ona 17. Ulibela unyamalele njengoba sesimthola la asimazi nokuthi uhlala la. Uhamba hlala la. Umntwana mekethi uyamfonela amafoni awasangeni. Aka uchange ama number, uchange indawo nje. Wenza mina islima. Umntwana uyasafara manje ngenxa yakhe. 17 year old. Digital rape lento yenzayo. Ungaboshwa noma kunini. So njengoba sizokhupha la kwakho but sofuna yona lo mgulukudu lo. Uyazi ukuthi ngakuthola ungenabazali ngakukhulisa. So ukhulile manje ubona ukuthi wena uhamba uyenza amanyala la estradeni. Ubona ukuthi leyo nto leyo mina ngizobukeka kanjani. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got Jeff today, and that's exactly all about Josie Pascoe Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to email us on Josie Pascoe today. So guys, today re ngoletse ke mami mona, ke tlo mo fa fela sebaka so rena a ihlaloso re ke mang lo ba re ngoletse. Muntu mtala kunjani? Ngiyaphila njani sisi wami? Ngiyaphila muntu mtala. Bengisacela nje utshela amaviba so Josie Pascoe ukuthi wena kahle kahle wasibhalele. Okay, igama lami nguNomathamsanqa ngihlala kulo lokishi. Hayi bafethu ngibonile kahle ukuthi ngcono nginibhalele ekugcineni ngoba hayi ngiyala umntana uyakhala iboyfriend imithisile yadla phansi. And la bekahlala khona sile sayomfuna bathi hayi ucoce zonke into zakhe wanyamalala. So seyiphezulu kwamandla wami lento le ngoba ngizothi ngifaka abomalume balomntwana bazomshaya bambulala. So ngathi hayi thingibhalele nina ngoba labantwana bayasibonisa emafonini ukuthi nikhona. So ngathi thingibhalele ngidinga uncedo. So umuntu omdala mutho pregnant momntanakho. Yes. Una how many years? Una 17 and usesikolweni. Usesikolweni una 17 and uyazi ukuthi mila kuma check up ana cravings anesobani lawo ma cravings uguy aye wall. So inkinga yami lo that is why ngibona ukuthi thingibhalele Josie Pascoe guys. And kana ko guy o moholo ko ngwaneng wa hao. Very. Wa utlwisiswa re le yona hantlantle ke case sing sharp because of okobetse le ngwana ale under age. Angithi ngesilungu bathi digital rape is something like that, yes. So that is why nje ngimfunela lento ezinjalo kahle kahle ngifuna nabazali bakhe ukuthi ihlalwe phansi kudingadwe le ndaba le ngoba angeke ngikhone mina yiyo yonke lento lengiyiwani. Bona umuntu omdala bebahlangana phi umntanakho nalo bhuti? Ungabathemba labantwana into abazenza estradeni thina masezindlini. Phela thina sihlala endlini labantwana bayagala avance estradeni bayaphuza kunini ngimkhuza ngithi bheka incwadi zakho abafana abekho right bheka namhlanje uxake mina. So nje ngidinga uncedo guys. So uyasho wena umuntu omdala ukuthi inkosi yami angithi uthi umithi umntana uya ukutshelile ukuthi lo guy uyazi ukuthi yena upregnant noma lo guy ubaleke asathi ngwana ha upregnant utsiba hanhle ubaleka this responsibility tsaya kiri wazi kahle ukuthi ukhulelise umntanami. That is why aye wall ngoba nasefonini akatholakali meketholwa abangani bakhe ubatshela ukuthi ngikuphi masifika lapho akekho. So islima yimi mina umuntu omdala and mina ngeke ngikhone nginabo high blood ngihlele endlini anginasikhathi sokugijimisana nabantwana estradeni. Angifuni ukucamba manga lento mama ibhlungu yazi ayikho into ebhlungu njengokuthi ube umuntu wesimame ukhulisa umntana wakho intombazana uzitshela ukuthi umbuildele ifuture bese khona kuba umuntu omdala nje onengqondo ukudlula yena besalale naye. Unka advantage awulu because of njengoba ngisho umntana momfana bekakwazi ukukhuluma naye amthuse athuke naye azi ukuthi unama responsibilities. Manje into esekayenza manje angisayazi ukuthi usuke laphi uyangidelela ngoba ngumuntu wesifazane ngisele ngedwa angisazi. Nangu bhuti nangu kunini sikufuna wena? Kunini? Wenza mina islima sakho wena? Wenza mina islima sakho kunini ngikufuna? Ubalekana umi nawo yini? Usibonise la uhlala khona. Uhlala la ubalekana nami. Ngicela ukuthi uyangibonisa la uhlala khona. Ngibonise la uhlala khona. Ungafuni ukuthi ngibonise into ezingabona. Umuntu omdala nkosi yami uphuma phi? Hayi ngihlangene ubhuti la endleleni ngihlala ngapha. Sifuna ukubona kini mama zokhona ubatshela ukuthi wena ulale nengane encane mawucedile bobaleka abantu ngibatshela ukuthi ngiyahlanya la ngikhona. Umisisa umntwana wami uyabaleka. Umntwana na 17 osesikolweni usisenze kanjani? Usisenze rape nje. Hawu rape maka wena. Wabheda wabona? Ke rape. Hayi ngicela ukubona la hlala khona ngikhulume nabazali bakhe. Ngifuna ukubona abazali bakho bhuti kuhlale phansi. Ngifuna ukubona abazali bakhe. Mwake tsamayelena. Awuyenzi. Yabona mina my brother ngidinwa yini ne? The fact ukuthi wena bakukhuzile ene boloku uqhubeka ulala nobaleka. Uchange indawo zokuhlala umthola hlala kule squad yakhe emseka kule siya uba nomela landelane nawe ngento yazi ukuthi uyenzile. Ungangihlanyisi wena. Wena ubalekani kahle? Ubaleka ukuthi ulale nengane encane noma uyazi ukuthi uyire. Uthulile. Awusakwazi ukukhuluma ngibe kumnandi ngiqhuza ngomntwana. Ngithi ungathathi lo mntwana lo uhambe naye. Lo mntwana ufailile kuma exam isisu. Hayi wena uyangihlanyisa wena asi.
wonke umuntu uneliku wonke umuntu Mara lamasimbo unabazali. wayenzelani kanti? And le nto ke ipotsa ba tseba mara lovers. Why wetsa ntho tse di so mara? Mtsonga yini? Why ke eng batho ba baholo ne ba le siyo mara o tlang ka ngwana mara. O under age o sa tshwaneng le 18 years. Sesithilina jwanong. Manje mangamithiswanga uwe wayobaleka wena angithi akamithiswanga uwe. Yaba uzosikhomba la uyakhona si usikhombe. Ha re bona. Makasikhombe noma ngikwazi la yakhona. Ha re bona. Makasikhombe. Usikhombe la uhlala khona. O bontshe mo Umungalinga dila. usenza izilima la usidrayisa. Ya ungasenza izilima soxabana nawe. Because ngeke uloku ubaleka umuntu omdala la. Sikhona sonke uzosikhomba la uhlala khona. Inonsense yonke lento leyo. Tla re bontsha mo dila. Umntwana uyasafara manje. Bekumnandi ngixoxe egedini la kwami ngathi ngiyanimonela. Asihlani. Wenzakalani mara? Kuva. Kuphi? Ngathi kulenzansi my brother kopha sikadlala ka wona please akuna nako. Mina la my brother yabona siyakucela ngesihle. Sokulayita thina ungazosiphaphela kini kuphi? Lento la yenzayo bafethu. Kini kuphi? Ngicela ukuthi nikhombeni. Kuphi? Kuphi? Manje usenza isikushoku la. Kuphi meke kula? Hasana. My brother a re ke mo. Ke kopa sikadlala ka rona ne. O ska retsa ditlaila please. Re mosebetsing. Ubhuti angamiyeki. Ngicela ukuthi Ngicela siza siyangena aqamba manga kanti kunezinja zilimani thina. Azosijayela wena. Kanti wa etsa so ha o tsebe mo o dulang mara my brother. Mara o robala le bana ba banyane wa ba tseba. Gogo. Koko Esibaza sixolela abantu badala siyasikwatisa. ene mangelela nabantwana abancane. malala ungabaleki ngila. Ane. Ora kuphumela sijikeleni ngathi. Koko. Emampi. Oh, Naba naku uyavula naku motho molole kae? Sanibonani Eh sanibonani. ke teng motho mola ke tsebane. Re tlile la botimo ke batla o tseba ke ha bona. Yebo uhlala la ekhaya. Umuntu omdala bese cela ukukhuluma nawe ke. Wena uhlobana naye kanjani? Ingane yami ngokuthi ngayithola ingenabazali ngayithatha ngayikhulisa ngimkhulisa Uyatshela njengengane ukuthi yami. Oh so adoptile njengoba uthi ingane yakho. Bese cela nje ukukhulumela nawe esayidini umuntu omdala. Si respect nje ukuthi uyabona singakumele eminyango ngathi manje. Semqhamuka nomsindo la eJardini nisho ukuthini? Siyaxolisa ukuthi nje umntana wakho sesizasho kanjalo nje Nkosi yami. Akekho right. enkulu la. Ya nekupa. Okay mami. Ngikupa uhlele kama mama. Nesilima lesizoma la. Ungahlangani nje nami. Butini njani? Siyaxolisa ukufika ngamakhamera bengingasazi nami ukuthi ngizoyenzani lifeini. Lo umithisa umntana wami ona 17. Ulibela unyamalele njengoba sesimthola la asimazi nokuthi uhlala la. Uhamba hlala la, uhamba hlala la. Umntwana meke ethi uyamfonela amafoni awasangeni. Aka uchange ama number, uchange indawo nje. Wenza mina isilima. Umntwana uyasafara manje ngenxa yakhe. 17 year old. Is-digital rape lento yenzayo. Ungaboshwa noma kunini. So njengoba sizokhulupha la kwakho but sofuna yona lo mgulukudu lo. Sofuna yena. Hayi ukuthi uzoboshwa nanoma ukunini uzoboshwa ngoba into ayenzile nje iyanyanyisa umuntu omdala. Exactly. Hope ukuthi uya understand ukuthi umntana wakho ulele nomntana omncane under age. Sisho ukuthini lokho yi-rape. Urapile anhlanhla ubithile. Ayicilo ke lelo ngilenzela lona. Yicilo ngempela. Ayifuneki yonke leyo nto la ekhaya. Uyazazi ufike ngesimo esinjani la eJardini. Uyahamba uyomosha lengaphandle. Uyabuya manje uzofika la uzongimosha igama manje. Uyazi ukuthi ngakuthola ungenabazali ngakukhulisa. So ukhulile manje ubona ukuthi wena uhamba uyenza amanyala la estradeni. Ubona ukuthi leyo nto leyo mina ngizobukeka kanjani. Bazongithatha kanjani? Ngoba mina ngumuntu wesifazana ngiyi1 nabantwana bami endlini. Akunababa lapha yakwami. Uyangena uyadala ngiqoshe egate ngithi umdala uyabonakala umdala. And another thing umama uyasho ukuthi bowuthanda ukuze egate akuxosha ne. Bawazi ukuthi lento le i-wrong. Ubuyiswa yini? Unotelela mama samanethi ka uvela wona motho wantata or ska hatsho. Why unowetsa jwalo? Ngoba uyasho ukuthi beka lokho akuxosha mawufike nje enganini yakhe beka lokho akuxosha but wena utiseleditse watla wawetsa jwalo kanti. Ngiyaxolisa. Ukuxolisa ma ubreakisa umntana omncane. Uxoliselani ukuthi ulale nomntana omncane noma ukwena uxoliselani nje. Awathi ke miyajova. Ye? Wathi ke miyajova. Mama akungwana hawuna uyajova. Uyayibona phi into yokuthi umntwana ona 17 omela bheka incwadi zesikole alibela gijimisana nama family planning. Ikhona into enjalo. Ayibe kafuna ukuthi wena ungamenzi lezi zinto ofuna ukumenza zona. Ebefuna ukuthi wena ungalali naye. Makathi uyajova so wena ubonile ukuthi umfazi enough ukuthi wena ungalala naye njengoba umdala. Wena uboni right imsadi enough. Ska jova re ke robalelene. Akho njani. Una preventela wena umoprekisa. Urobalelene. Hayi sinjalo. Jwang utho bona. Buwaleni. Hayi uyangidina mina lo mfana usenze ilima too much. Too much yonke le inyanga lezi sifunana nawe asikuthola namhlanje ngathi awusakwazi ukukhuluma. So ubalekani ke mase ka pregnant ubalekelani? Wayibe ubaleka? Into engimangazayo usweet la emlomini ngathi awukhona ukukhuluma ngaka usimumu. The time ulala naye bowukhuluma kanje bophansi kanje.
Na bengekho njalo. Bongekho njalo. Manje why manje kanje ngoba unabantu abadala manje abanezingcondo labo nyeke ukhona ukuthatha iadvantage ngabo. Ngoba yena mncane bawukhuluma kahle ngoba bodlala ngengcondo yakhe. Bona ke manje ndoda into enizokwenzela yona izobalula. Wena mama uzobona ukuthi wenza njani ngalomfana. Ngoba mina la ekhaya ngifuna nje into ephuma eceleni. Namhlanje nje manje mawuhamba uhambe nabo bonke labantu bakho. Makaya kumaphoyisa yes. Uhambe nabo qoqela impahla zakho manje kungekudala. Uphuma ungaphindi ulibeke la. Usuzoyibona ukuthi uhlala ngoba lo kwanyamalala la unenyanga yonke ungabuyi la endlini. Ngoba namanje angikwazi ukuthi uhlala. Kanti wena ufuna yini kanti? Ngizwa nje Uyalishiya naleli khaya futhi. Usenkingeni. Shuthi wena nje uya emaselini ngeimpahla zakho Nkosi yami. Ensekathule ngathi inkukhu enqunye umlomo la kwenzakalani? Nje aphunyuka ezandleni zeni. Awusaphunyuki labantu laba bangincedile laba. Kumele ngibabonye nje. Angeke nje siyokubophisa uyolala ubaliwe namhlanje. Moses Bagel. Yeah, please. Mr. John Scoop ale motshwareng. Wena my brother nje asina sikhathi sakho. Uzidlalele nomntana omncane. Samba naye Uzidlalele nomntana omncane and uthatha advantage. Into engizwisa ubhlungu ukuthi lo mntana lo una 17 years Nkosi yami. Uyafunda and umntana mutleva kabi but uyadropa kuma studies akhe. Ngenxa ukuthi ufocus kuwa ngithi udlala ngaye. Umpha ama 10 rand ama 20 rand. Mama ke batla o botsa something ane. O kopane jwang le ngwane wa 17 years. Ile wa ho mo sheba wa bona mosadi ko yena. O like ke batla o understand. Azange njwetso uri na le 17 nekijwetso uri kithaka yakhe. So hanini mama utibela olalong azange wamjwetsa lo mntana omncane ngalesikhathi umxosha. Ngithi namanje ngiyamangala ukuthi aniyizwe ivoice yakhe bantu benkosi. Lo muntu lo bengathi bekefika la egate la kwami ebefika amemeze afuna lo mntwana lo. Ngimthuka ngithi suka egate. Yena aqhubeka nje ebewazi kahle ngoba bekanokufika naye ampetele ischool bag sesikolo amjikele egate. Wabona nganhlanhlo za rona religious bioscope ditlayile ngoba usakhuluma amanga Nawo ama bag akaphume. kumkani Makaphume. hayi uyajeli ka diyapawa awona buthatha uza khona ukuchange plus Ibheki kaKrutman somele ngicela iKrutman ngoba una nebheki la. usayithenga kanjani lovers ibheki alala nabantwana abancane thatha nje ikhoma akuna asambeni Muntu omdala siyabonga ngokuthi uze wasilalela Nkosi yami khelo mubulela case re tsamalena ne Ngisahlangene nalutho nje ebhekene naye. Uzoyibona ngendlela ukuthi uphuma kanjani. Uzoyohlala la bekalala khona sonke lesikhathi. Besilisa laba bayenza izinto Ubisa ezisinaki ngabantu manje. Siyaxolisa umuntu Siyaxolisa. singazanga ngokubi siyaxolisa. ya lava siyena nje emaponiseni once akabophe mfana ngeke size simiyeka phunyuke ngokuthi ulala nabantwana abancane asikaxoxa impetele Uzothi ephuma epolice umtholela indawo yokuhlala. kuthi engangazi ke uhamba nazo le impahla Nkosi yami kiyatshepa guys labona ne uri nthori yetsa ngimisa maponisa ngabuta ne so ke ona tlonkang case e utlwela mo a bona ga isang but ntho ke itse ba ngabuti utlo tshwaro hobane ngwanelo o monyane ene mama wa tsho go qeta o 10 17 ska re bua so nthori yetsang re tsamalena ka dibeke tse so o ya maponiseng ke a le rata kaofela motswadi haibo mo hae ona le ngwana o prekisitseng o ba mo prekisitseng o ska le bala fela go imelela ko Joseph Bioscope today ke a le rata kaofela guys and I'll see you in the next episode yes baby a re tsamaye motho mo la re tsamaye ke ntwe ke itho Yazi mntana